Sekudutshulwe ibhungu embhikishweni enodlame eqhubekayo eBloemfontein. Kusolwa owokufika kulesigameko kanti izakhamuzi zaseMangaung zivale thaqa ukusebenza kulelidolobha zikhala ngezidingongqangi. Namhlanje ekuseni kubonakale abantu abambalwa emgwaqeni bezama ukufinyelela emsebenzini. Abekho abafundi ababonakale emgwaqeni bezama ukufinyelela esikoleni. Abengekho amatekisi kanye namabhasi eMangaung. Ukushiswa kwamathaya kanye nokuvalwa komgwaqo kuqale izolo ebusuku. Abahleli balombhikisho bafuna kuhlakazwe umkhandlu nokuthi kususwe esikhundleni umphathi womasipala. Kulamasonto amathathu edlule ababhikishi bangena ngodli emahhovisi kamasipala eMangaung babefuna imisebenzi bekhala nangokuthi umsebenzi owenziwa emkhandlwini unikezwa abantu bangaphandle. Abahleli balombhikisho bathi izakhamuzi azihlinzekwa ngezidingongqangi. iMangaung ingaphansi komlawuli kanti ikweleta iBloemfontein Waters amabhiliyoni amarandi.